Staff. Sorry. Hey, Bashan. Ngibonile inenzani. I-right. Aphoi. Inenzani ngibonile i-right. Aphoi. Ngile kanjalo. Kanjalo. Iyanisindike. Don't staff. Look. Ubuya ungayo ubuya ngekumunye. Kodwa. Ngishutha ke manje. Phumlani. Uhlala emakhishini ngale. Kodwa mfowethu wena. Ngiyabonga ukuthi bafa. Uyakwazi ukwazi intsha yalama eDondola. Uyakwazi ukubuya emuva uthi ngikhule nabo labantu laba. Ngikhule nabo labantu laba. Into esithandelayo izobona kuthini. Wena kwethu bambe kanjani? Bambe kanjani? Sifuna nje lenenzayo. Inhle kabi phela kulokhu Yebanithi ngaze ngahalela ukuhleka nje ngawe uhleke ngihambe
imbuzi. Sabona abalandeli ethi bathini? Hawu, naba nothi nje bese imbuzi ihambile angazize mina. Akujaji qeda labo abalandeli. Siyavota njengamanje sifuna ukubona izandla phezulu. Abathi imbuzi, abathi splash. Sabona abalandeli. Ungakheli. Ungakheli. Bathi imbuzi yohlobo lomusiphe. Imbuzi. Ayikho ke imbuzi. Hayi